umculo wamaskandi isikhathi esiningi usuphenduke ukuthi abathandi bomaskandi abasalandeli umculo sebelandela umuntu. You understand? So whatever ngishoyo. Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. UBig Zulu ke usenqena nokusho ukuthi angasebenzisana nobani kumculo wamaskandi ngoba abalandeli bamaskandi abalandeli umculo nje wamaskandi kepha balandela yena lo muntu uqobo lwakhe. So usesaba ukuthi ke asho ukuthi angasebenzisana nobani ngoba nina abalandeli nizosuke nithathe personal lento. Ngiyafanekisa mengase athi ufisa ukusebenzisana nomthandini. Abalandeli babanye abaculi bangacikeka bayithathe personally baze bazondena uBig Zulu uqobo lakhe. Na kanjalo noma kuthiwa ushobani ke omunye umculi ke kulabaculi abadumile ukuthi ufisa ukusebenzisana naye, angeke baze bathande laba abanye, bangadina bangacikeka. So ke asambeni ke somlalela ukuthi uthini ke eyikhulumela yena ngomlomo wakhe ke, ngingakudlili isikhathi sakho. And please make sure ukuthi uyasubscribe ukuze ungaphuthelwa ama-video afana nalawo ashone khonapho. Ake sibukeke umculi kaMaskandi qobo umculo brother kaMaskandi. Bangaki mhlawumbe ake sithi sithatha abathathu ongafisa ukuthi usebenzisane nabo mhlawumbe engomeni noma e-albumini noma nje. Ngixolisa ngicela ungasho. Ucela ukungasho. Hayi ngizokuhlonipha. Umculo wamaskandi isikhathi esiningi usuphenduke ukuthi abathandi bomaskandi abasalandeli umculo sebelandela umuntu. You understand? So whatever ngishoyo iyoba personal kanti ngesingami akuyona inhloso, ngisuke ngikhuluma into engaphakathi kumina engiyifilayo at that time. So ukuthi bona bangalandeli umculo, bangasapoti umculo, balandele oqhawe labo kulimaza umculo. So ukuba nokuthi kube nokuthula angasho. Hayi sesobona senikhipha ke nosebenzisana nabo. Kodwa ke ngaphandle kwaloko wonke ama-artist omaskandi nabo abalandeli sibafisela konke okuhle, bawu-enjoy umculo ngoba ngokweqiniso basuke bewu-enjoya. Yiko nje phela ukuthi kunalezo zinto yabo, kodwa ke sibafisela konke. Okay everyone, umzuleke uBig Zulu ke eyichazela naye ke ukuthi yindaba engafuni ukusho ukuthi angasebenzisana nobani. So comment down below na ke wena umbono wakho ngalolu daba ke labalandeli. Nawe uma uthi umlandeli, lenhlobo yomlandeli ayichazayo, comment down below ukuthi yini ekwenza uze udinwe kangaka. Wesinsathi nginibone even la kuma comments umuntu niseniyothukana uma ukuthi omunye ugxeka omunye, nithukane guys, nehlisana umoya. But anyways ke siyivala lana ke i-video yanamhlanje sibeka ungqi. I really hope you enjoyile i-video. If we enjoyile ngiyacela ukuthi usimeshe lo like button, uphinde usimeshe nalo subscribe button, and mina ke I will see you in the next video. Bye.